Kuthiwa abaningi ungizwe megiya ethi kwangibuka kwanginyanya kuyinja nje kuzongenzani wakhomba yena-ke uKhuzani njengoba sazi ukuthi uKhuzani uthuse abantu abaningi uma ngabe-ke egcina etheleka emcimbini kaThibela kanti ungizwa wayisho ngokusobala ukuthi uyena oyobe eqhoqhobele iy'hlalo laphana-ke zokuphatha uKhuzani Mayenga. Kusawubona kuphi nokuphi la kufunye khona lo mbuso njengamanje kubingelelayo uyena Mathina Gcawusi into emzimqomo lamehlakha abanye yeze baqimela imali sikwazi ngana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotha nje kulungele press subscribe button ushare uphinde comment wenze sure ukuthi like ukuze njalo uma sekufaka amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Kanza kwethu ungezwe ukhomba uKhuzani ngesikhathi egiya kushuthi bese icasula ukuthi uKhuzani ufikile akasazokwazi ukuqhubela kahle intamo ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho ozizwele ungezwe egiya kwakaThibela.